Africa my continent se Africa ku South Africa kwaZulu uku I district uMzumbe umasipala sekuwa 3 sihamba ngomuka othi awufane isika sithi asifane la kade siyongcaba khona ngesonto elidlule bese siyongcaba la kushona khona abantu abawu9 abomndeni wodwa bebeyisithupha namhlanje sizokhuluma olunye udaba oluthi alifani ncimishi nalelo besihamba ngalo sikwamthembu la namhlanje baba yebo awusithathe kwenzekeni la ekhaya ngishathe kusoqaleni nje konke ngosuku kuvela umbiko uthini umbiko uvela nini uze kuzofika manje umbiko uvela ngolosihlanu ebusuku ngisemsebenzini ngifonela kuthiwe kwenzeka ingozi yes kuthi ngasala kungozwakala ukuthi kwenzeka ingozi kwalimala kanjani kuthi kuhamba kwesikhathi masikhathi ake sokuzwakala hayi imoto ishayisile kwashona abantu abawu5 abantu bambonke laba kwasinda abawu2 izingane zami intombazane endala yaphuka emlenzeni yashayeka nesekhanda ingane yayo yaphuka ingalo yaphuka nala ukhalweni yazolimala la esiswini igazi laba ngaphakathi kusho ukuthi ke bahamba bathathwa ke basuka emakhazeni abashonile abanye basuka esibhedlela salandela ke safika emakhazeni sababona abalimele impela saphuma emakhazeni sahamba sayobheka esibhedlela esibhedlela sabona ke laba abalimele intombazane sayibona iphukile emlenzeni limele nasekhanda umfana wayo yena uyengabonike nje na ngoba namehla esavalekile ekade limale ngayizolo kodwa uyesecimezile kodwa sikwazanga umbona ngoba kwathiwa usetheater sophuma etheater bamzamela umbhedo kwathiwa umbhedo awutholakali uzohanyiswa lokuzene eChief Albert Luthuli yes sisungayikusasa kuthiwa ayeke uhanyisiwe ngazo eChief Albert Thuli kuthi sebheka ngale abangaliseThekwini nje ngoba sile emakhaya yes uthe ingane zakho zingaki ingane zami zimbili yes bese kuba izingane zazo abazukulu yes kulabazukulu khona nowasekhona lami kaHadebe izingane zo 3 years 4 years lezi ingane ezibhubhile la khona notadewenu khona notadewethu ogane kaNkoma naye owala ekhaya naye omdala nathi sonke la ekhaya inkosazana la ekhaya naye ayikhona emotweni naye yashona naye kwasinda laba ababilike nabo basesibhedlela abangakalulami uthe isigodi kukuphi la ikaDunusi senhlangweni kaDunusi inkosi ubani inkosi uDlamini induna uKhuboni ikhansela ubani ungwazi ikhansela okay yeah Africa my continent ngokujwayelekile makushoniwe njengoba umama nje ehleli la emseleni ngokujwayelekile kusuke kuzofika umbiko kuthiwa sekushone umuntu ngoba ehleli nje la kushone umuntu oyedwa kusuke ezohlala nje kanje kuqala kuze kuphele makufika nje umbiko umuntu uyawuhlala kuphi emsamo lana ke sinesimo esehlukile la ekhaya makufika umbiko kushona abantu abayi5 vele la emqondweni uzojama umqondo ngeke ungajami sekufuneka abantu omakhelwane abangabona omakhelwane besondele bonke bezobamba bambe noma yini ongasuyibamba ubhlungu obuzwa ngesikhathi kufika umbiko akufani nobuhlungu ozobuzwa sekuthiwa kukusasa into isidigesteke kahle la engqondweni ukuthi ayingampela kusho kanjalo kodwa ubuhlungu bufika kwemessage esho ukuthi sekuhamba abantu ayifani nosuku sekuzosuka la kuthiwa abayohlonzwa ngesikhathi sebeyobhekwa manifika lapha utho ukuthi ngempela ibona khumbule ukuthi masibabheka kanti sibabheka besenjalo ubuhlungu okungaphezulu kokufika kwemessage ngesikhathi niya lapha akekho umuntu oqeqeshelwe ukubheka umuntu wakubo oshone ngengozi noma ushonile nje kangakanani ke masiyobheka abantu basekhaya abashonile okuzofika uthi
uyena lo. Omunye uzothi mayimbheka indlela alimele ngayo kuzimuka ekhanda, fika inyembezi, qhuma isililo. Aphume phandle noma aguqe phansi noma akhale noma aquleke. Ufuna ukuthi alindwe aqede ukuquleka. Abuye futhi ayokhomba omunye ukuthi nana lona futhi. Awumajine lobo buhlungu ubakhomba lokuthi uye lo. Ukuthi ulimele kanjani ufuna ngene la kuwena. Udlule uphinde uthi futhi uye lo. Ngizama ukuchazela ukuthi manje isikhathi sikusona sibi kanjani, sibhlungu kanjani. Isikhathi masithi akufike wena ekhaya, hayi message nezikhwama, sisuke sikhuluma ngento enjalo. Abahlonzeke bonke, aphumelele ukubahlonza bonke. Sebebambene mhlawumbe maningene no3 kugcina sekuselo yedwa ozobahlonza. Abanye bethi ngiphelelwa amandla. Baqede. Page loqala siyalivala. Singeneke manje ekutheni ngoLwesihlanu masebelandwa. Sekufuneka futhi sisuke siyobalanda. Yesinye isililo, obunye ubuhlungu sebelandiwe lapha. Khumbuleke manje sesibalande manje sebefakwe emabhokisini manje. Sekucishe kube ngconywana kodwa abukho umngcono nawo lamabhokisi. Ngokujwayelekile njalo ngesikhathi sibalanda, mawulanda umuntu oyedwa kusuke kuumuntu oyedwa ozophatha ihlahla ethi sesiyawela, sesiyadlula, sesiyafika, sesiyama. Cabanga abantu abayihlanu. Sekunabantu ke manje imoto zizohlukana. Uma ukuthi zihlangene ke lezo moto kuzoba u2 sekufuneka kube nabantu mhlawumbe abawu2 abawu3 abazohamba kulezi imoto behambe bekhomba indlela ebephethe ihlahla kukhanswe nekhandlela kuncikwa nokuthi lo muzi bakholelwa ekuthenini. Lokubhlungu njalo beza bazothi mazongena la ekhaya. Mabefika la ekhaya kuzothi mabe imoto zima nje uzoqala ukuthi qwe ukuthi hawu konje phela bezungena bonke la. Konje sizobahlukanisa kanjani? Into ezobonakala sekula egcekeni ukuthi akuhlukaniswe izindlu, mhlawumbe kuzongena 2 la noma kuzongena 2 ngale noma bazongena bonke. Mabengena bonke boyihlanu la bengena bewu4 la. Mawungena yini idolobha endlini labahleli khona sekusemangcwabeni noma kusezidumbu esomaso engcwaba. Uyibuke kahle lonto ekhanda uyibuke ukuthi isikhathi nje emotweni behliswa ubhlungu bezofakwa la endlini noma asazi ngathi mhlawumbe izobenela ngoba enkulu kakhulu kodwa kuzoncitha umndeni uthini. Awucabange ke makuwumuzi onezindlu ukuthi izindlu azikho kahle. Sekufuna behlukaniswe mhlawumbe kuzobekwa nga2 noma nga1. Cabanga lobo buhlungu. Obala ekhaya ubhlungu ngesikhathi befakwa nje la. Sihleli la. Sekuyibona abaningi. Ngathi uyabona nje njengamama, umama ohlela, ubaba ohlela bese uba nabafowethu. Abantu ngokujwayelekile emncwabeni kusuke kuyongcwatshwa umuntu abantu abaningi, abantu abayongcwaba noma abazokhalisa. Lana abantu abazongcwatshwa ibona abaningi. Yabona nje basila. Yabona nje basila. Abantu abazongcwatshwa ibona abaningi kunathi. Isimo ke manje sesiphila kusona. Sebefikile ke ngoLwesihlanu babekwa ngaleyo ndlela bazobekwa ngayo kuleyo ndlu naleyo ndlu. Mase bephinde bekhishwa. Asazokhishwa beyogezwa. Ithi bazogezwa ngoLwesihlanu ntambama noma ugezwa umgqibelo ebusuku ekseni. Mase beyogezwa. Ubani oqeqeshelwe ukuthi akwazi ukugeza abantu abawu5, abawu4, abawu3 same time besisu esodwa. Itrauma ekhona, itrauma nje eneyigaba ngibale ukuthi qala makufika umbiko ngoLwesibili ke manje ingqondo seziyaqala senifuna ukugwinya sekuyahamba bayohlonzwa yenye itrauma siyadlula lapho mase sibalanda mase sibahlonzise siyabalanda enye itrauma mase begezwa ke enye futhi itrauma ke leyo. Baqede ukugezwa bebuyiselwe labazobuyiselwa khona kwenziwe lozolwane lezo abanye abenza isiko kuzohlatshwa imbuzi engaka sifuna hlatshwe imbuzi ezi5 ufuna hlatshwe imbuzi ezo4 uthina esihamba ngesiko. Sesihamba siyobabeka. Awubuke itrauma. Awubuke itrauma. Ubuke masikhuluma ngothi
akufike wena ekhaya hayi imessage nezikhwama. So sikhuluma udaba oluthi alifane nalolu ngoba uyayizwa imessage makwenzeka ingozi la yenzeka khona, imessage izobanjwa abantu abadlula ngomgwaqo namaphoyisa kodwa izohamba isikhathi iyofuna umniniyo, imfune ize imthole. Mayisimtholile njengamanje sefuna kuthinteke wonke umuntu kuthiwa le weekend isiya kuyona sizobabeka ngemessage eyafika mhlawumbe ibhubha kuphi emgwaqweni. Sefuna wonke umuntu akhansele, umuntu ozwelana nalomndeni sefuna akhansele izinto zakhe, azi ukuthi lolu suku ngizoba namndeni wakwaMthembu sizophelezela abathandiwe babo. Bafowethu nodadewethu abasebenzisa umgwaqo, siyanicela umgwaqo noma ngabe ubani lana asazi ukuthi ubani osephutheni, asifuni ukuthi sazi ukuthi ubani osephutheni, kodwa sifuna ukukhuluma ngakho ukuthi umgwaqo impela bekuyindawo edinga ukuthi uma ungena kuyona ungene usopa obumgwaqo kuyona indawo udlala. Umgwaqo uphenduke manje inkemba elikhali esika nxa zonke, esika futhi lona oyisebenzisayo. Ake ngivale lapho, ngivale ngokuthi sizocela abafowethu nodadewethu ayibambe khona emndenini wakwaMthembu, sikwazi ukuthi siwulekelele ngayo yonke indlela. Umuntu nje ufuna ukuthi abambe owazi ukuthi engabamba noma ngabe yini noma bekungakanani, asibambe sibambisise silekelele umndeni kuze kushaya iweekend beyobeka abathandiwe babo. Uthe baba sibabeka, tshela umlali umbukeli ukuthi sibabeka nini. Laba abadlulile abami sibabeka ngomgqibelo. Yes. Yebo. Sobeka abangaki la? Sobeka kathathu lana. Lona omunye ubekwa elokuseni eHillcrest. Ekhakwenini. Ekhakwenini. Yes. Usisiyena ubekwa emzini wakhe phesheya. Oh yes. Yebo. Okay. Yeah. Lo Hadebe ubekwa khona undawonye lana njengoba kwakhile kanjena. Wawumthathile wazo uthi abahlali la. Yebo. Ngobani? Ngoba kwaphela umuzi kubo lapha emuva unkosikazi wami. Oh yes, wasuthi abasondele la ekhaya. Yebo. Siyabonga kakhulu. Africa My Continent, ubuntu umphako ongaboli. #fihla ihlazo likamakhelwane wakho. Sesikhona ke la wonke umuntu ayibambe ikhona. I thank you.